Guys, ngicela sibonisane la. Siyabonisana nje sisonke umuntu afaka uvo lakhe. Waba rude ngiyakubhlokha nje. Uze wazi ukuthi waba rude, wathi omunye uyahlanya, wathi omunye uyadakwa, wonke lawo mazwi ngizokubhlokha same time umcimbi uphele. Ngifuna sibonisane la. Ngithi mina guys, iZimbabwe, ne? iZimbabwe bekufanele i-team up neSouth Africa. Ukulwa nalobugebengu esibhekene nabo. Ukulwa nalempi, ne? Hayi ukuthi ngibafaka einkingeni zethu, ne? But ngokubuka kwami, ne? Kuwa wonke lama countries akhona. amaZimbabweans iwona abenefitayo. Ibona abanama traceable businesses, ibona abanama decent jobs, ne? Ibona abanama business lawa amancane amakhishi, bathutha izinto, benzani. Ibona abantu engiyaye ngibone ngazuthi baphila kangcono kunalaba abayiphilisa ngento engaboni ubugebengu. Ningizwe kahle, I'm not going to compare them ne-AFCON because i-AFCON yenza ubugebengu vele, so ihlezi izophila kahle. But mase ziza ngalaba, mangithi ngiqhathanisa kubantu abasebenzayo abavukayo every day, bona baphila kangcono ukudlula wonke umuntu okuwukuthi nayo iyavuka. Bona imisebenzi yabo injani ingconywana, right? Imost yabo inamaphepha. Mina nje bakhona abaningi abengibazi abanamaphepha. Bakhona futhi engibazi abangenawo amaphepha, right? So into eyenza ukuthi ngirecruit iZimbabwe, niyazi ukuthi ngubani? Yonke lento iaffecta bona. Yonke lento izo-affecta bona. Yabona iAlex ihlongoza ukuyongena ngala kuSentini. Yaqala eMelrose yakhuphuka ngeRosebank yayongena eSentini emahhotela. Thousands and thousands of Zimbabweans bazolahlekelwa umsebenzi. Ne? Bazolahlekelwa umsebenzi. So, since bona benamaphepha, iningi labo linamaphepha, right? Kubona it's easy to go home. Bahleze bama up and down bema kubo bebuya njalo bayagoduka nini bayagoduka, abaxakekile futhi ngaleyo ndlela bazowalungisa, vele bazowalungisa amaphepha. Uyakhumbula ukuthi phela ugovernment vele uyabadinga la. Akuyena obaxoshayo, uyabadinga ugovernment. Ithina mphakathi esixoshaya ngithi. So bona eventually amaphepha bazowathola laba bangenawo. So bengicabanga nje bakwethu ukuthi yindaba iZimbabwe since yomakhelwane iyona ebenefita kakhulu la, ba comfortable la, abanye bazalelwa la, abanye bazele izingane la, izingane zabo zila zifunda la, nabo bafunda la. Mawuqhathanisa iZimbabwe neSouth Africa, it's like iZimbabwe ngathi kubo la eSouth Africa, the way they are so comfortable la. So kufana nekubo, ikhaya ke uyalithanda la uhlala khona. Yebo bonile ngokuthi bavumela ukuthi abanye abantu bafike bazoganga bona bangasidefend kubona. Manje kunganjani ke sibanikeze enye ichance yokuthi okay, abafana icommunity ke kuphumeke ubani wakhona ahlalise phansi ama leaders ethu eMachinwachi. Basho ukuthi thina siwosibani siphume eZimbabwe. Simisele ngokuthi silwise ubugebengu eSouth Africa. Ngoba thina eSouth Africa ila sisebenza khona, eSouth Africa ila sihlala khona, eSouth Africa ila sidla khona. Nasekhaya asamukelekile. Njengoba sihamba nje manje, ingane esikoleni kuzokwenzakalani ngoba sekuuJune. Uyabona? SekuuJune. Akuthini siruni country, siyabaza abantu, kodwa nathi senza iphutha ngokuthi sithulile abantu baganga phambi kwethu, right? Nayike ke indaba ke Jesus Jacinta. Sithi thina sesicela ukuthi insizwa nezintombi
zaseZimbabwe zisebenzisane nawe ukulwisa ubugebengu. Sizohamba siyokhomba eUval yonke lemizi ehijackiwe. Sizohamba nani siyonikhombisa yonke lemizi ehijackiwe koKempton Park, imizi ekuphekwa kuzona idakamizwa, imizi okuyiyona ethatha izingane ivalele, amalodge aqwayizisa izingane. Sizobe sihamba nani siyiZimbabwe sinisupporta nina ama-South Africans ngoba eSouth Africa sekufana nasekhaya. Ila sidla khona, ila sikhulele khona, ila siphila khona. No baba no mama bephila lapho, nathi sasiphila khona. Kufana nasekhaya. Sasilenzileke iphutha sokuthi siyibukekile ke iWest iyehla yeza la, sanga supporta. Siyaxolisa ngalokho. Sasicela ukuthi sisebenzisane nani ke manje ukuthi sihambe sishuttle down zonke lezi indawo siyazazi thina. Ekubeni bayazazi vele ngeke ukuthi abazazi, zaziwa yibona. Siyazazi ke lezi indawo lezi. Sizohambisana noMetro, abantu bakagesi, SAPS, sihambe singena kule indawo lezi, kuhambe kushuttle down wonke amalodge lawa nezinyoka avalela izingane, imizi kuphekwa kuyona idakamizwa, uVal, Hillbrow, siyoshona phansi koBetrams, sibuye lapho, sibuye ngeKempton Park, Kensington. Sizobe sihambisana nani. Nabanye abaseDurban nazi insizwa nezintombi zizonijoyina nihambe nishuttle down iPoint. Lokhu kuzonisiza ukuthi isheshe niqede le process. Nithi niyaqamba niyavota. Injani iprocess yokucleana we-country isiyehlile. Or you are done or almost done. Ngirong ngokucabanga kanjalo. Ngibone ngathi usizo siyalidinga. Angifuni ungasho. Ngibone ngathi usizo siyalidinga because le big 5 le ayinyakazi. Niyabona Somalians, Ethiopians, obani laba abanye? iBangladesh, angazi into enjalo. Niyababona labo. Ingoba banabantu ababaphushela ngemuva, abahlohlayo ukuthi enzani ukuthi ne. Yebo banezitolo nani. Bahlulwa into encane. Fix immigration status, register business, khokha SARS, qasha ama-South Africans, qhubeka nebhizinisi lakho, simple. Leyo nto libona bayi-community ke bona. Yabo lo 5 million okukhulunywa ngayo bona bayi-community enkulu kabi. Labo 5 million abakhulunywa yabo it's nothing kubona. Into esiphatha kabuhlungu ngabo ingoba bona badla imali la bayihambise thina singatholi lutho. Uyayizwa lonto? Bona badla imali la bayihambise singatholi lutho, unlike omakhelwane bethu abathenga la. Bastocka la amashop abo, igrocery bayithenga la, ifurniture bayithenga la, building materials bayithenga la. Uyabona? So bona nje balutha imali la, balutha imali ama-South Africans bayiposa. Abafuni ukulungisa leyo nto. Simple thing engathatha ngisho ukuthi u1 month uma bene-immigration lawyer eGrand. Ne? Futhi kuzoshesha because crisis phela lesinayo, i-country sine-crisis. Uyayizwa leyo nto? At the same time, the more besheshisa ukulungisa leyo nto nathi sheshe siyayibanga i-economy yethu. Uyabona? Because makudileya kwayinina amaZimbabweni nizolamba, masilamba thina nani nizolamba ngoba nani nidlala angithi. So at least oyedwa wethu lapha ezantsi akabe njani, oyedwa akabe ngconywana, akangatengatengi because nathi rand lizotenga. Angeke sikufihle ukuthi economically lokho esikwenzayo kuzosididisa somewhere ukuze kungapheli inyanga eziningi kungangeni imali yonke into on hold. Sidinga amasosha, sidinga insizwa nezintombi, sidinga amasosha guys. Akiwa koliwa, kuyakhonjwa kushuttle down, sibancane kufanele sihlukaniselana, abanye kufanele baye eCape Town, abaye kuphi. Niyabona? Siyalidinga usizo vele na-apartheid saphuma sahamba sayofuna usizo. That is why nakhona sanibiza sesi-right, saninika ama-permit sathi uzani ngoba vele nasenisizile. Kodwa leyo kuhlala ama-documents engekho ayike. Ngesisakwenza lokho ngoba abantu bayaganga bangatholakali kwisystem. So ngirongi ke ma-South Africans, ngirongi ngokucabanga kanjalo. Ningitshele nje mani irongi. Ngiyabingelela Mbukeli.
Njengomuzwa usisi ebeka umbono wakhe la ukuthi iZimbabwe bekumele i-team-up-e ne-South Africa ukulwisana nabantu bangaphandle abangenawo amaphepha ngoba iyona ebhenefitha kakhulu i-South Africa. Futhi abantu abaningi baseZimbabwe abanye babo bazalelwa e-South Africa sebenesikhathi eside besebenza e-South Africa, yibo futhi abanama-small businesses. Bekumele bahlale e-South Africa bathi hhayi buka South Africa, asihlanganeni sixoshe la bantu bangaphandle abangenawo amaphepha okule South Africa ngoba bathi uthi usisi ibhizinisi babanamabhizinisi a-legit, amabhizinisi abo azo-affect-eka ney'ngane zabo ey'sesikoleni njengoba bathi abahambe manje kuJuni iy'ngane zabo ziyofunda kanjani ngoba zobe sekuphakathi nonyaka. Mbukeli, bengicela ubeke owakho umbono ukuthi uthini ngombono kasisi lona ukuthi abantu baseZimbabwe mabasebenzisane nabantu bale South Africa ukuthi bahambise abantu bangaphandle. Siphinde sibonane eviki elandelayo, ube nosuku oluhle.